Yes, indeed, it's time for our verse of the day, and our verse of the day is found in the book of John, chapter 20, verse 7. The wrapping that had been on his head was not lying with the linen, but it was folded up in a separate place by itself. And that is our verse of the day. We are taken to a tomb, ethuneni lika Jesu after his resurrection. Abafika phakathi ethuneni lika Jesu bathi mabefika ethuneni lika Jesu, one bafica umzimba wakhe awusekho ethuneni, amathambo akhe awekho ethuneni, kodwa bathi mabefika ethuneni bafica ethuneni kwakukhona indwangu yayikade imbathise umzimba wakhe ngesikhathi efile. Kodwa okumangazayo abakutholayo bathola ukuthi le ndwanga kade embathiswe yona igoqiwe yabekwa kahle laphayana ngaphakathi ethuneni, kodwa umzimba wakhe awusekho ngoba umsebenzi akade ezowenza emhlabeni sewuqedile. Kuthiwa ke waphuma ethuneni, kodwa mabefika bafica indwangu ekade igoqa umzimba wakhe igoqwe kahle yabekwa lapha kade lele khona. Isho ukuthini lento? Ngokwesiko labaJuda kuthiwa kwakujwayelekile ukuthi makuza kuzodliwa etafuleni, makuza isikhulu esithile, ama-servants ayebuka ngendlela ukuthi lo muntu okade edla udle wasenza njani ngey'ndwangu akade edla ngazo. Kuthiwa mayeqeda ukudla, mayefuna ukukhombisa ukuthi usazobuya ezoqhubeka nokudla lapha etafuleni, kwakuthi indwangu ayeyisebenzisa ukuyisula ngayo mayedla, waye ayisule bese qeda lapho makukuthi useqedile akasabuyi useyahamba, ayishiye nje ilapho indwangu ingagoqiwe ibekwe noma kanjani. Sabe sesibona-ke i-servant ukuthi hayi, umuntu obedlala useqedile ngeke sabuya usehambile, ngoba ebona indwangu kade eyisula ngayo ukuthi ivele yaphoswa nje yangagoqwa kahle. Kodwa makuwukuthi usahambile akakaqedi ukudla uyabuya nokuzodla, kuthiwa wayesukuma ayigoqe kahle indwangu akade edla ngayo akade eyisula ngayo bese ibeka phansi, enzela ukuthi laba abasevayo bengaze besusa ukudla kwakhe kanti usabuya. Makuwukuthi uyigoqe kahle wayifolda wayibeka, bayazi ukuthi akakameli isigoqe nosisuse nokudla kwakhe, ngoba kusho ukuthi lo muntu usabuya lana. Makufika ethuneni lika Jesu simfica nethuna lika Jesu linendwangu egoqwe kahle, okusho ukuthi noma evukile wanyukela ezulwini, kodwa lithi iBhayibheli usazobuya ezolanda ibandla lakhe, ezolanda laba abahlanzile izono zabo egazini lewundlu, ezolanda labo abamemukelile bese yena bekhaya, ngoba sikazi ukuphelela la. Wayesitshela ukuthi ngisawubuya, namhlanje silindile ukuthi anytime engabuya ezolanda ibandla lakhe. Kumele ethi mayebuya ekufice ukulungele ukuthi wena you are ready ukuthi umamukele, ngoba kulithi iBhayibheli izwe lonke liyozwa ukuthi inkosi yamakhosi ibuyile izolanda labo abalwile ukulokuhle emhlabeni. Elithi iBhayibheli siyongena ekhaya simbathe ezimhlophe, kubuza ningelosi zithi laba bangobani, bese ziyaphendulana zithi laba bahlanzile ingubo zabo egazini lewundlu. Lithi laba bahambile emhlabeni banqoba ngegazi lewundlu, banqoba nangezwi lobufakazi, bese yasamukela uYesu singena ezulwini. Kuthi uyovula izandla ethi well done my faithful servant, bese siyangena emshadweni newundlu, ngoba singena siwumakoti wewundlu engelasisihla elingenamimbi, ngoba sesemhlabeni siyayilungiselela ukuthi ngelinye ilanga siyongena nomshado wewundlu esemukela umoya oyingcwele owathi ngesikhathi enyungu uJesu wathi anginishiyi nodwa kodwa nginishiya nomduduzi owumoya ongcwele, uye ozoba umduduzi wenu. He will be our comfort.
comforter. Sothi mase singena emshadweni yena uyobe umatron of honor. Singena siyohlangana newundlu emshadweni newundlu. Ngiyabuya ukuzolanda ibandla lami. Wayesho njalo ngesikhathi evuka ethuneni ngoba kulezi insuku we are still celebrating ukuthi uvukile kodwa usazobuya ezolanda ibandla lakhe eligezile nelihlanzile impahla zalo egazini lewundlu.